Yiyo leyo ndoda yelunde elikhulukazi nezitho okuthuquka izintuli umenyathela nezwi layo elihoshozelayo. Isisesingaka kulendoda. Umhlongo ufake emashalofini izinto azidayisa lana esitolo sakhe iMhlongo Dealership. Bayibiza ithile uma kulesi isigodi. Usejula kumanzi manje uvuke ekseni wazama ukulungisa leli loli lakhe elikade lafa. Nokho lilungile ube eselishaya wayolanda lezi zinto ebezishoda lana esitolo. Unendodana yakhe ayizala kuMandlela iyona edayisa lana. Aphumele eminyango esiphephetha ngesandla kuyashisa. Ncese Ntuli mngani wami. Sengikuhlalise wedwa isikhathi eside lana eminyango. Nokho sengaqeda nami ebengikwenza lana ngaphakathi. Umhlongo ehlala lana eduze kukaNtuli ongaswabulukile enhlobo. Yini Ntuli? Awubukeki nje umuhle emoyeni mngani wami. Ecosha naye iqatha kulesi sithebe abesikhiphela uNtuli senyama yangaphakathi nesinkwa esimnyama. Acosha iqatha naye uNtuli bese phefumulela phezulu. Hayi. Akunakele kakhulu wena Njumane. Kodwa kunodaba lana. Olithinta mina Njumane nothelekile okumele ulwazi. Isizathu saloko ukuthi uyabona Mhlongo angifuni ukuthi lolu daba uzuluthole ngomunye umuntu. Ezihlikihla izandla uMhlongo liyamesinda lolu daba. We madoda lamulani. Ngizalele injendlini ngenze njani uma kunjena. Ngizoyithini le ndaba. Mhlongo angiqale nje ngixolise nje kakhulu kuwe mngani wami. Ngicela ukuthi ukuthole enhlizweni yakho ukungithethelela. Iyasinda le ndaba Mhlongo. Iqiniso ke kodwa lana lithi ubhadabhada lo omzalayo empeleni akasi Kukhala ucingo. NgolukaMhlongo kufona uthelekile umazisa ngokulashwa kukaBhadabhada. Umbuzo ukuthi ubengeke yini awele njengamanje ukuzokweseka ingane yakhe. UMhlongo acela kuNtuli ukuthi lolu daba mababuye balikhulume nakho emdinga ngokukhulu ukushesha uthelekile phesheya. Hayi Mhlongo akunankinga ungahamba ngetruck lakho leli. Mina ngisazi ukuthi nje ukuzinza kancane lana ukuze ngizoqeda nale niphu le onginikeze yona. Ube sezosala esethola nezinyawo ezilula uNtuli kube naye uhamba manje. Inkulu indaba isotshwaleni. Nali liphuma iloli likaMhlongo. Liyashwibeka lana emgwaqeni omkhulu iloli. Lidala lona kodwa umshini uqobo lana emgwaqeni. Abhuleke kanzima uvikela le moto yeveni eqhamuka isingene emgwaqeni lingasaqalazile. Liphaphalaza iloli likaMhlongo lize lizome eduze naleli iveni. Aphuma uMhlongo eshesha nesisu sakhe esiqhamuka kuqala iphume nalensizwa yeveni. Hawu, kodwa mnewethu ushayela kanjani ngempela? Umucishe usibulalisa mina nawe. UMhlongo lowo ebukisisa ukuthi azithintananga yini lezi izimoto. Lutho kusala isikhala esingangomunwe ukuba singqubuzane. Axakwe nayileli rice elilodwa kanye nempuphu eyodwa kulana ngemuva elolini. Ukhohliwe ugcine ngangenisanga ephuma esitolo ko-order. Hayibo. Ubaba yini? Ntuli ngakushiya kwami. Ugqoka isikhindi. Ngabe sengihlangana nawe futhi usugqoke iblue elite. Ngiyaphupha yini labantu? UMhlongo ebukisisa lensizwa iyefana noNtuli ngakho konke nezwi imbala okwehlukile ngabo ukuthi lensizwa iyahlonipha inesizotha injalo ibukeka ibazisa abantu. Iwele likaNtuli leli nali lichaza umdumseni.
Ababazi umhlola nechilo umhlongo lokuthi abantu abavundle esiswini esisodwa kepha abazwani futhi abangenelani. Useneminyaka agcina ukulibona ubesalikhohlwa nokulikhohlwa. Asihlaba sihlikize lesi senzo umhlongo. Nayo lensizwa ikuveza ukuthi yona iyafisa kube noxolo phakathi kwayo newele lakhe uNtuli kepha yilo iwele lakhe elingafuni lutho. Chabo Mdumiseni, kuyekele kumina lokho. Wena nje nginikeze inombolo yakho yocingo. Ngizohlela mina usuku nginhlanganise. Nikhulume noNtuli. Angeke ngimtsheleke kodwa yena uNtuli ukuthi uzohlangana nawe. Uyobona sekuhlanganwa nje ngoba ngempela imbi lento yenu. Zimjabulise lezi izindaba uMdumiseni angapholisi maseko ayikhiphe sheshe inombolo yocingo. Iyaphila lensizwa. Nakho icela umhlongo ukuthi mabangene kulesi sitolo esiseduze nabo ukuze bezophuza unemenadi. Alibulokothi utshwala leli wele likaNtuli. Izibazi. Lamagceke awakwaNtuli uthane efika uMankosi emva kokubona ukuthi usaphumile uNtuli naye ubamba inkuke eyodwa yiyo le eseziko manje upheka isishebo. uMandlela umthembusa ukuthi uzomntshontshelisa kalelayise esitolo sikaMhlongo lizobe selilethwa umntwana wakhe uMandlela uyobe sekhokha mhla esenemali uMankosi bangene endlini. uOwemvelo akakhombisi nakancane ukuthi uke walala uyazidlalela embhedeni wakhe lana endlini yekhishi. Uyaqokuleka nalombhede wakhe uma sekuyiwe endlini engezansi yokulala. Mankosi sisi. Manje uzoyithini ke le ndaba kaThelekile? Nqaba nje ntombazana ukumsiza ngoba kade ayegila. Ngoba sekunguye manje usefuna usizo. Wena usuzomsiza nje kalula kanjalo sisi. uMandlela sahleba ukuze uThelekile osabambezeleke eminyango angaluzwa lolu daba. We Mandlela ntombazane. Anginqabi lutho mina ukuthi asizakala uBhadabhada. Ikakhulukazi sisi njengoba sekuvele nezokuthi nje uyingane yala ekhaya. Kuphela nje mina ngididekile ukuthi oWemvelo lo wami omncane kangaka uzomlapha kanjani uBhadabhada. Ingane lena yazini. Kwakhambile lo baba uqamxakile bekhuluma ngalo. Angilazi mina. uMankosi ebuka uOwemvelo bangene uThelekile noBhadabhada. Hayi-ke ntombazane uMankosi tshela ingane yakho ukuthi nasi isiguli sayo size kuyena uOwemvelo akalapha ingane yami amvuse akasheshe. uThelekile lowo ebuka uBhadabhada naye obukeke engayizwa kahle lento abuke uOwemvelo azibuke naye anekini ikhanda avela phele uhleko okaThelekile umntwana uBhadabhada. Awucabangi kodwa Thelekile ukuthi mhlambe kumele kube noxolo olwenza kumina ngaphambi kokuthi siqhubeke nalenkonzo oze ngayo makhelwane wami. We Mankosi uxolo lwani lo manje futhi ukhuluma ngalo yini engenze kuwena mina yiliphi icala lami inkosi impela we Mankosi. uThelekile heneka nezandla sakubheka icala lakhe kuzo. Cha bomakhelwane wamangilwi mina nawe kuphela nje ukuthi ubungidlinzela sonke lesi sikhathi Thelekile uthi ngakho lesingane yakho makhelwane. Kepha inyango baba uqamxakile usekucacisile ukuthi uBhadabhada waguliswa imvelo ngoba kufanele kuhlale kuyimfihlo ukuzaleka komntanami nokufika kwakhe kulomhlaba. Ngitsheleke Thelekile ngisanecala yini makhelwane. Athi ukuthula uThelekile egwinya mathe. We Mankosi isikhathi siyahamba lapha nathi ingane yami wena. Akayingeni eyokuxolisa okamkhiza umntwana uThelekile loyo. Nakhona nje ukuthi uThelekile wakhulelwa ingane kaNtuli wena Mankosi sewukhona kulamagceke kulomuzi kwalokho nje kumele akuxolisele. Walala nendoda yakho Mankosi ulo elokhu ekubiza ngomngane uThelekile kodwa uzothi akaliboni namhlanje iphutha. Uzongimela ke wena ke nje Mandlela uzongimela. Okokuqala kusikhona kwakho la ntombazane kunjalo nje lento ayihlangene nawe musa ke nje ubogaxekile inyama yomsipha sisi uyangizwa ngithini kuwe. Ekhomba uMandlela ngomuno ophakathi nendawo abone kukuhle ukuthulo kaNdlela. Hayi cha bona Mankosi kusho ukuthi ngiyaxolisa ke phela ngawo wonke amaphutha ami.
Manje uyalwamukela noma awulwamukeli uxolo lami, Mankosi? Uthelekile ebuka uMankosi, anikini ikhanda uMankosi. Hayi bandla. uMankosi ebuka lo melaphi abayalelwe yena, uOwemvelo. Owemvelo, owemvelo, owemvelo. Indodakazi yami, Owemvelo kamama, angiyazi mina lento kodwa kuthiwa nguzo lapha nangu ubhuti wakho uBhadabhada. Siza-ke mntanami Owemvelo omuhle. Eyibo, Mandlela kodwa yake yaba khona into enjena. Kwamina nje angizizwa nokuthi ngithini kule ngane. Kuthi akazihleke kwayena uMankosi okhuluma lamazwi enganeni. Kuye ayikho yonke lento usenza ukugcina icala. Ngayo leyo minwe emncane aqhweba ubhoko uOwemvelo. Aliphuthuma uMankosi enika umntwana iphinde ingane iqhwebe okunye. uBhadabhada manje aguqe phambili kukaOwemvelo. Ilibamba ubhoko izama ukwenza okuthile kepha kubukeka kungenzeki. Iyehluleka liyamesinda umntwana lolu bhoko. Ikhale manje ingane yize ingayekile ukwenza lokho ekuzamayo ngalolu bhoko. Luphakame luthinta ikhanda likaBhadabhada sakumgqema ahleke ngokujabula uOwemvelo. Kubukeka sekwenzekile lokabe ekuzama elokhu ehluleka. Udumelelo Zulu uOwemvelo athukaza dedela ubhoko lwakhe ebuka eminyama. Umbani ushayelana phambi kukaBhadabhada maqeda aqethuka bheke phezulu. We Mankosi, ngithi we Mankosi, umike yafa nathi ingane yami lana uzoyikhokha ntombazana. KwaZulu lini lona leli elingena endlini. Uthelekile ezama ukunyakazisa uBhadabhada kepha akanyakazi, uqinile ugodo. Ngezandla ezincane uOwemvelo aphebeze sakuxosha uthelekile. Kungena inyoka ehlaza baphume bedula ukudela bebaleka bonke kusala uOwemvelo noBhadabhada lana endlini. Nansi nalenyoka izungazungeza uBhadabhada amahlandla amaningi. Iyesabisa nayo lenyoka. Ngilapha ngedweba umnyameni, kukhanya kuphelile ubusuku. Izinyembezi ziziwela phansi, ngenhliziyo ephukile ngiphethe